khona kakhulu bakhona la kwinkundla zokuxhumana vele bahlala sebekulindile ngesikhathi abanye baphahleke bathi bakuthokozela ukubuka wena abanenkinga ukulalela okukhulumayo into enjani ke leyo base bengasakulalela okukhulumayo base bethokozela ukuthi nje bayakubona nendlela ochaza ngayo uma bekubuka la bayichaza ukuthi okubuza mina ukuthi njoba usuke bakhuluma nabo usukubheke mina yini sengiba no usuke ukhuluma nabo lapha ku-screen nami ngibheke esinye screen kodwa nawe ngibuye ngikubheke nawe iba khona yena ubheka kulungile siyabonga dokotela ukuthi siphinde sikubona sekule nyanga le ikakhulukazi le nyanga ezinye zezinto nina kwa health eniphushayo inyanga yokunamathela kakhulu ngeke uzwile nikhuluma lapha no-Lady D ikakhulukazi izinto ezithinta no-depression nayo yonke into abantu bayithatha kancane kakhulu kanti ihamba hambe beyinkinga ubona abantu sebethathe abanye yabona njengoba ngesonto elidlule nje ngibe seyindaweni ezimbili zabe emgcobeni emibili abantu abasuke bethathe impilo zabo impilo yabo umuntu athathe impilo yakhe ngendlela ehlukene umfana omncane nje walapha wasebukhosini bakwaZondi yena impilo yakhe wayithatha ukuthi athathe isibhamu sikababa wakhe wasidukula kanti enye intombazane yona yaphuza amaphilisi yatholakala eseshonile ukuthi esuke ikhona lento ehambisana nalezi zinto dokotela kakhulu mhlambe ngiqala angike ngibulise nje kubalaleli emakhaya ngibulise futhi ngi-live ku-TikTok kwe-Medilution ngibe live futhi ku-YouTube ka-Dr. Nomcebo Mthembu Network ngiyazibulisa nami izithando zami ngaze kubalekile kakhulu mshengi ukuthi sikhulume ngezinto ezigcina sezigcinezela ingqondo yethu ngoba egcineni yazi phela ukuthi noma ikuphi ingqondo yona einjini yomzimba wakho wonke so kuningi izinto othola ukuthi sunenkinga umzimba wakho whether isifo or whether ikameleni kanti inkinga isuka ekuthenini khona into errong ekade siyenzekile engqondweni mase ingqondo ithi kakhulukazi into omuzama ukuyifihla ingqondo izozama ukuyiveza ke leyo nto iqhamuke isuputshuke emzimbeni ngakho kanti into ethize ukuthi manje sesizwe ukuthi sikhulume ngazo izinto ezigcina sizim-affecta umuntu nanokuthi abalaleli bazi ukuthi bazigwema kanjani lezo zinto lezo alright uyabona ke ngiyafisa ukuthi siqale la dokotela kuyo yonke into sizama ukwenza kanje I want the sober citizen to listen to me. So when I talk to them on a Saturday, they are drunk most of the time. I-architecture singabadwebi nama-designers amaplani. Menunu talking about second round, some of us minimum is 3, so I don't understand. But we'll accept whatever you say on the rounds of second and third, but we normally do 3 rounds. yazi ukuthi bekithi ake sidlule lapha nansi indaba esikhuluma ngayo namhlanje dokotela ile yonganelisayo osane so impambo sokwenzana nokunganelisani kwesekathola ukuthi omunye ufuna kakhulu kanti omunye akanayo i-sex drive enkulu mayishaye kanye sekwanele kanti lo omunye uyasala ekhaya bese kuba khona laba abakufihlayo umuntu ongafuni ukuveza ukuthi akanelanga ziba khona lezi zinto nako nje ukusho phela sengiyafuna ulethule nje
Well, kuba bukhuni kubantu besifazane esikhathini esiningi if engenelile ukuthi ashesha asho ukuthi cha ngangenelile. Kodwa yize manje sokuyashintsha ukuthi abantu sebeyakwazi ukuthi asho ukuthi cha bengisafuna more or umbone nje ngokukhuna embedeni yebo le akalali kahle umbone ukuthi lo muntu akanelanga kahle ukuthi uyashukuza asukuma Yeah. ukathi yokhona angibhule kakhulu letha ingubo uyayidonsa nje ingubo kanti wenza sure kodwa ke into ebalekile lemshengo ukuthi umlaleli emakhaya azi ukuthi you know into yomdavazo nenkanuko awukho umjaho ngizwile nje kade bekhuluma la ngo round 2 round 3 round awukho umjaho kodwa kufanele umlalelazi kakhulukazi masokukaduse kubudlelwane isikhathi eside ukuthi akujahiwe la kodwa into ebalekile ukuthi ni rhythm kuyehla kwenyuke kuyehle kwenyuke ngesinye isikhathi umdavazo wenenkanuko yenu izoba izozithulela nje ibe mild kahle njena ngelinye ilanga kube into ehlanyayo into wild ngelinye ilanga kube enough nje ukuthi umuntu akunikeze ihug nje nyoma engakhulumanga kodwa le hug uyayizwa ukuthi uthi ngiyakhetha sithandwa sami uyabona manje if kuukuthi kukhona onganeliseki futhi kungakhulunywa ngako ekameleni gcina leyo nto siyenza kube khona olimele okay kubudlelwane kodwa futhi kwesikhathi igcina izinhlukana ngempela ngoba kugcina sokuba nenzondo ngoba lo ongenele mhlambe if kuukuthi uyathula yena ngaloko but lo omunye uzozibona ngathi under pressure manje ukuthi hawu ngoba sengikwenzile nje iround yokuqala you know uyafuna futhi manje azibone yena ngathi there's too much pressure kakhulu lo omunye abuye futhi abona ngathi kushuthi angimnelisi kahle uyabona mhlambe angimnandi mhlambe ngiyabhora uyabona so kuningi ukuthi umuntu bajajane ngokuthi umuntu responda kanjani ekameleni mhlambe ngisathandwa noma mhlambe usedla kwenye indawo suthi usuthi ngoba mina ngihambile ngiyasho ukuthi ngiyafuna yini ekhona usala nemibuzo angakwazi ukuyichaza lo muntu uma ngabe ekhala ngendaba yokuthi anelisekile uyazi nje kulesonto I think ingalekwa izolo kunobaba obefikile ethi yazi Dr Mthembu mina ngiyadrive ngiye ekhaya njalo mhlambe emva kweyamasonto amabili but ngiyenqena manje ukuye ekhaya ngoba ngiyazi ukuthi umama ngizofika ngimnikeze uround owodwa nje kuphela ngimshiye futhi ngimbone ukuthi usangilangazelela uyangifuna kodwa akwenzeki but uyabona kumele sisuke kuleyo ndlela yokucabanga ngoba ukuye ekhaya kwakho kungaphezulu komphambili kwakho nanokuthi uzofika wenzeni kumama ukuba khona kwakho nje uyindoda ekhaya kubalekile okay nezingane zibalekile nesithunzi somuzi nje ukuthi ube khona but uyabona lokho kuzijaja osukwenza wena manje ukuthi uyazijaja ukuthi ayisencama ngaye ekhaya angingasheli ngoba ngiyasaba ukuthi angisahali na kubalekile ukuthi na umlalelazi ukuthi asoze inkanuko yakho yasekameleni ifane okay izohluka ngezikhathi depending ukuthi imizwa yakho injani irelationship yenu nobabili injani nomzimba wakho nje ibiology lokho esike sikhuluma ngawo ukuthi ama hormones ihormone yakho yesilisa inyukile yini noma yehlile by the way ihormone yesilisa na umuntu wesifazana ngithi unayo na ihormone yesilisa so nakuyena umuntu wesifazana iyona ihormone yesilisa naye emenzayo ukuthi akhale so omunye uzogcina sehala kakhulu nje kanti kunyuke kakhulu le hormone yakhe leyesilisa umuntu wesifazana so uyabona ukuthi ithola ukuthi inyukile kulo wesifazana kanti izokwehla ngakuwena umuntu wesilisa whether yehliswa ukuthi unezifo ezithize wena mhlambe unoshukela mhlambe uyabhema imthambo yakho ivalekile o igazi lakho alisakwazi ukugijima ngoba part of ukuthi uvukele futhi negazi kumele ligijime kuze nawe ube nozwelo ukuthi lento imnandi uyabona so kuyi age or stress khumbula ukuthi stress kakhulu nje masikhuluma kulenyanga nje ye mental health stress idlala indima enkulu ekhaleni kwakho umdavazo okay ngoba khumbula ukuthi ngesikhathi une stress wena umzimba wakho uthi basobhake manje ngoba une stress okusho ukuthi uthukile kusho umzimba wakho ukulolela ukuthi njengoba uthukile nje kufanele ubaleke noma kumele ulwe into yokugcina ukuthi umzimba uzobucabanga ukuthi ivukelwa ngoba manje umzimba uzibona wena usengozini ubona ukuthi manje kufanele ngicophelele ngibheke yonke into ukuthi ngiphephile na so once kwane stress ngeke uzuvukelwe because umzimba awukho nalapho nje ebumnandini umzimba usekuthenini wena phepha manje ngoba uthukile noma unexhala noma unento extressile dokotela uselapho
le lokuphambana mhlambe yokuxabana okube khona phakathi kobudlelwano mhlambe le inkulumo iziyalunga ayilungi ziyalunga mhlambe omunye unento ethile ayitholile ngawe Sure. kodwa wayifihla dokotela Kafihlo ba? uwe Uyena. lesikhathi ungifihlela lento uyazi wena ukuthi kungenzeka ukuthi ngiyazi ngayo kodwa nginalento ukuthi angikwazi ukukubuza nami ngoba nginakho ubufakazi balento okhuluma ngayo kodwa iyadlala ngaphakathi kimi kwenzeka kanjani uma ngabe sekufanele sibe semdabazweni kunalezi izinto ezizimfihlo ezikhona othola ukuthi yabona into usenokuthi akangibuzi nani umshengu ngiyambona ukuthi uyazi. Inkingi le ethi noma lo omunye uthi mangiqala ukukubuza vele uzofuna ubufakazi yebo ngiyazi ukuthi ubufakazi ukuthi wena ukhuluma iqiniso ukuthi cha yazi ukuthi kwenzeka ukuthi mshengu manje sisoqala siyongena ku debate efuna ubufakazi phakathi kodwa khona lapho siyafuna futhi ukuthi sikumdavaza. Yeah, uyabona that is why sithi akhuluma qala before ukhumule but yazi ukuthi if kuukuthi umuntu wenze into azama ukuyifihla kuwena all right ngeke kube lula ukuthi lonto avela ikhiphe nje kuwena ungashilo lutho so manje uyabona nawe ubambe lakhe ikhadi esifubeni naye ubambe lakhe ikhadi esifubeni into yonakalayo lapho yini udlelwano benu ubonakalayo ngoba lento senigodlile nobabili kodwa iyona kubudlelwano benu all right but uqala nayo nje ukuthi uyiqala uyikhulume lento ukuthi mhlambe kunento engangiphathi kahle eyukuthi ngiyasola so mhlambe yena akaprove ukuthi lento ayikho ebona not ukuthi wena uprove ukuthi ikhona ngoba ungathola kwa wena uzitshela ukuthi ikhona lento kodwa ayikho ingendlela ethize ekuyiyona mhlambe kungayona le ndlela wena ocabanga ngayo all right so ziningi izinto othola ukuthi kubudlelwana abantu ziyabagcinezela so bagcina ngempela bengasazwene kanti abazwene ngezinto ezisengqondweni yomunye umuntu hayi ngoba ngempela ikhona leyo nto gcineke leyo nto ngempela nawe if kunento eyixhala enhlizweni yakho ngeke induku ivuke ngaleso sikhathi or uthola ukuthi uyafuna wena uthi induku ivuke ivele ingavuki and ngesikhathi ingavuki mhlambe uyozimthakazela sense toilet usakuthe mbuza kwenze njani so and uthola ukuthi lento wena oyidlinzayo icabangayo mhlawumbe uzitshela ukuthi lo muntu wakho uyaganga wenzani so iyodwa lento oyicabangayo iqeda indlela ozibona ngayo wena nethemba kuwena nobudoda bakho but the minute manje suthi uyadavaza because kunalento engqondweni umnomzana wakho angavuki kugcina lokho besigxavaza ngempela ke sigxivizo ngempela ukuthi cha ngempela ke kushuthi nje angindoda yalutho ngempela so kugcina ke lento siyabona ke manje ubudlelwano benu ngifuna ukuthola la ukuthi leyo yokuthi omunye dokotela lo omunye uya i-sex drive yakhe ihigh bese lo omunye ibe slow kuba nomthelela unganani ebudlelwaneni babo bobabili abantu ngoba ngiyibuka nje uyafuna kudlaliswa afuna ukutazwa lo afuna yazi ukuthi leyo nto if kuukuthi abantu abayinakile ingagcina ngempela isiyona ubudlelwano yebo sebexabana lokho ukuthi abazwani ngoba nenzondo ingagcina sikhona lapho ngoba njoba ngishilo ukuthi lo munye uzobona ngathi cha ngisafunwa mina lana okay kanti lo munye ubona ngathi ngoba ngikunikile nje ngesonto odlula ngeke ngithi kume ngibabuza athi omunye akanginiki ngithi nanigcine nini athi lo zimbili inyanga athi omunye hayibo 2 weeks ubona ukuthi abaxoxisana nangaloko nje lo ongafuni ubona ngathi usanda ukwenza and lo funayo uyabala yena ukuthi sezimbili inyanga singalalani nalomuntu i-risk enkulu yaloko ukuthi khona uzophuma ephumele ngaphandle ngoba esebona manje ukuthi yena ngoba akaneli la and uzozakhele yakhe imove ethi kusho ukuthi ngesikhathi senza lokho sokuyi-risk ke leyo ukuthi usezogcina ke manje sephumela ngaphandle ilapho ke manje sokuqala sokwenzeka lento ukuthi uthola ukuthi umuntu induku yasebenza le ekhaya kodwa ayisebenzi le ekhaya kodwa if engaphandle avisebenza induku uyabona so ugcina uyazibuza ke lapho ukuthi la endlini indoda kodwa mengaphandle inkunzi ngempela yabona now so ngena lapho ukuthi yini la ingaba imbangela yokuthi le ndlini
akaperformi kahle kodwa ngaphandle useyaperforma lo muntu. Okay, if kuukuthi kubudlelwane benu already kunengxabano ekhona nongazwani kukodwa lokho kuzokwenza lokho induku ingavukile ekhaya ngoba khumbula ukuthi ngesikhathi kakhulukazi umuntu wesilisa, okay, if kuukuthi yena uzibona ngathi lekhaya uyamjaja, lekhaya uyamthethisa, lekhaya uyamgxeka, uyabona noma yini ayenzayo ayizamayo, lokho nje kukodwa futhi kuzomenza nje ukuthi uzizwa under pressure. Lokho under pressure kufana nayo lento bengisho ukuthi une stress ngoba umzimba uzibona ngathi awuphephile, then nenduku igcina ingavuki. Ukuthi manje khuluma agcine ephimise amagama anako ukubukela phansi. Kusho omuphi kuphimisa lo magama? Kungaba owesifazane kanti naye wesilisa ekhuluma eqise kanti wenziwa ukulimala. Umuntu mekhuluma nawe uzizwa kwawena ukuthi lo muntu angathi kanti wenziwa ukulimala naye ngaleso sikhathi uzoshwa amagama abhlungu kanti ukusho nje lokho ngoba kwayena ulimele ngaphakathi, yebo. And kanti if kuukuthi umuntu uhlangana nomuntu urelaxile, lo muntu naye lo muntu umenza azizwe ethandwa, lo muntu uzizwa umenza azizwe ehloniphekile, nomzimba usuya relaxa. Ngesikhathi umzimba urelaxa ilapho igazi ligijima ke liya kuzona izitho. Lo muntu yoshaya ama round amaningi nalo muntu eceleni kanti ubegcinezwele hayi ngoba induku ayisebenzi, ubegcinezwele izimo ezikhona kwi relationship. Kodwa ke nako ke omunye umuntu induku iyavuka ngaphandle kanti kusa ilento intentsha vele umzimba lento ngoba iyintsha usane excitement usandukufika lo muntu kune excitement ukuthi umuntu omusha lona izovuka induku imperformele. Okay, because khumbula part of ukuthi ujabule nawe kunale chemical to dopamine le kwenza ukuthi ube excited. But into meyintsha kufana ukuthi imoto yintsha, ingane yintsha, uphume wenza into entsha, yonke into entsha iyakwenza ukuthi umzimba wakho uyinyuse le chemical ngoba umzimba usukune excitement and usukujabulile. All right, but nakhona yazi ukuthi once naye lo omusha engasemusha izobuyela futhi induku yenze lokho bekade iveli kwenza lapha ekhaya. Uthi ngajwayela masiyalala. Okay, kodwa asingakhohlwa kodwa mshengu ukuthi kunabantu igazi labo liyazwana. Uthola ukuthi yebo uyamthanda lo othize kodwa kube khona nje even though awumkhethi, awufuna ukumgana, awufuna ukuganwa uyena, kodwa igazi, amagazi enu ayazwana. Umlilo amagazi enu and uzibuthe niyazwana nje amagazi enu nemoya yenu ngoba phela khumbula umdavazo kuhambisana nanemoya. Kunomuntu uthi nizwane ngempela leyo ndlela, omunye umbono ukuthi yamona lo muntu unama qualities right impela, uright ngokuthi uright, uyindoda eqotho unje, kodwa nje uthi naye ubona ukuthi uyangicasula nje, uyangicika nje, yize right ngale ndlela kodwa uyangicika. Kungabi khona lo igazi amagazi enazwane right enjalo ubone wonke umuntu ethi uright lo muntu unkosikazi uright nje, kodwa uthi naye uzokuthi unokungibhora kunaloko uyamzwela more than umthanda. Naye lo wesilisa umbona ukwenzela yonke into lo muntu right ngayo yonke indlela, kodwa nje naye uyazizwa nje ukuthi ubhoreke lokhu kuze kube wena ufuna ngathi ungaqala impi naye kanti amagazi enu azwane nje amagazi enu. Le magazithi mayibe umlilo dodana ngoba ngiyakhumbula ngenzo uhlele ebusuku ngangikhuluma ngalento kaKhiya usiyongifakazela nawe engangikhuluma ngoKhiya ukuthi lento yokwangana kiss ukiss ungawuhlukanisa ke kaningi ukuthi uhlobo lo kiss ulenza nalo muntu wakhe, kodwa izoba ukuthi ukhona umuntu ozothi nangana naye umqabula uvukela uma ningena ku deep kiss ungawezwa amathaki. Okay, taste yawo amathaki. All right, kube ngazuthi ugunyamatha akho kodwa ubuzwa wakhe. Bese bakhona umuntu ozothi uma ukhisana naye you can smell iphunga elithile lakhe. Okay, namathaki uyawezwa uma sowezwa utest yamathaki afika ngahlali kahle kuwena masiyaqhuma. Lokho isana nayo uthi kuyashibilikela nje kungazi ukuthi uyayizwa inyama yakhe uyayithinta ku soft na yonke into. Bese bakhona umuntu dokotela uthesa njenge strawberry ukhisana naye ama lips akhe makuhlangana kubugesi
kuba ugesi kodwa kube khona othi mawuthinta bathi ngathi ugabula ithayile emoto uqinile nje bengithi uzosho lokho kuhle akithi ngisho kona ukuthi i-connection iyonakale lapho ngesikhathini sakhe sana iyonakale lapho uyabona ukuthi kusempini awuhlangani yabona bohlanganisa izintambo zegezi ufuna ukuthi qhwi kulayite ayakuhlangana umentshiso manzi konke umlilo masonjalo yododela konke kokunye sokuyokwenzeka sekuyilento ethi makuqedwe lento eyenziwayo yeah kodwa angichaze ngesayensi ke leyo nto ukuthi yenziwa yini umuntu nomuntu unama chemicals omzimba wakhe awakhiphayo kuthiwa ama pheromones uyabona so nawe lo ma chemicals lawo ngesikhathi uwakhipha kunabantu ezobaheha kunabantu futhi engeke izibahehe ngoba akuzwani ngalokho manje inkinga uthi umuntu uma umshela niqala nithandana naye ayikho le nto ukuthestana ukuthi hey uzibuthe test sibona ukuthi ugesi ukhona yini nizoke nazana nje mhlambe emsebenzini nakuphi umbonto lo muntu unama qualities amahle nilokunazana kanti awukho lo gesi loyo odingakalayo manje ukuthi nina kuqhwizeke ngobumnandi kodwa ke asikhumbule futhi mshengu ukuthi phela if sokwakhiwa manje sokwakhiwa hayi nje ubudlelwane kuphela but sokwakhiwa umuzi nomndeni lokho kungaphezulu kwaqhwi ukuthi niyazwana kunobumnandi yebo uqhwi loyo umnandi ukuthi ube khona but if senithi niyakha manje nakha umndeni nomuzi kungaphezulu kokuthi yes and into lezo kumele nizame ukuthi ezobudlelwane buhambe nizame nodwa nje ukuthi kwenzeke ukuze uthando lube khona ngoba ikhona nale ukuthi dokotela ngokuzwa ivoice yakho yes ngenxa yokuthi amagazi ahlangene mangizwa ivoice yakho ngabe ngikhuluma ucingweni noma ngabe ngikhuluma kuphi mangizwe ivoice yakho vele ube turned on yes ikutene on uma usuke wabamba isandla sakhe nawe wabamba isandla sakhe wakusondeza uyezwa ukuthi engathi ngabandla manje engathi asiqeda manje yes kukhona uzothi uyakuthinta kuba ngathi uhlatshwa zinaleli hayi wazi waqinisela kalomuntu wenalithi safuna ukungiqoqela kalomuntu wenalithi uyathi lapho ngichaza udaba lweguli lapha kwele mlalelo Khoza FM sakunxusa ukuthi uthumele ke voice note kunombolo lula khulu ethi 0716136667 0716136667 udaba esikhuluma ngalo uludaba lokunganelisani uma ngabe ngiko semdafazweni uchazile dokotela izinto ezingaba sembangela mhlambe nawe ulesenkingeni efana nale ungabuza uthumele voice note kule nombolo elula khulu 0716136667 kulona ke Khoza FM ake sifane ngapha masibuya siqhubeka nodokotela nomndeni wakho ngesizotha uma nihlangabezene nosizi sekuphele iminyaka engu-30 sisiza abantu baseningizimu Afrika bangcwabe ngesizotha uzongixoxela nalithi angu-24 futhi uthola necover yengozi izindleko zethu azile lalela kusuke kukhona emcabangayo naye thola eyakho namhlanje SMS ukhozi ku-44419 ku-44419 iClientele Life i-FSP egunyaziwe kanye nomnikezeli womshwalense wempilo onelayisense imibandela iyatholakala online kusebenza amanani ajwayelekile kusukela kuma-drop goals angafikanga emapalini kuye kuma-penalty angangenanga kusukela kuma-forward pass nama-offside ama-knock-ons ama-knockouts ama-runs nama-run-outs lokhu sikhona kuzo zonke izivivinyo zezikhathi ezinzima ngoba wonke umuntu uma nawe uma uphumelela sikwethulela isigogo ukweseka amaqembu ezwe lethu iminyaka eyevile kwengama-30 kukho konke Casalaga ukunambitheka okumelana nezivivinyo zikhathi zonke akuyona eyabe neminyaka engaphansi Desiree Jacobs noma ngabe udaba lwase-CCMA Who's your papa, your dad or your man?
ukublacklistwa kungafanele, idivorce engaphikisiwe, i-clientele legal ikunikeza usizo lomthetho olungafika ku-745,000 rand ngonyaka kanye no-5,000 rand webheyili kubo bonke abaseNingizimu Afrika. Sikhaveze izimali ezobugebengu kanye nezabasebenzi. Amathimba ethu ezomthetho kazwelonke alindele ukukusiza noma yinini emahoreni angu-24. Joyina namhlanje, SMS ukhozi ku-44789. Yebo, ukhozi ku-44789. I-Clientele General, i-FSP egunyaziwe kanye nomshwalense ongewona wempilo. Imbandela iyatholakala online. Kusebenza amanani ajwayelekile. Isidingo samanzi eThekwini sesikhule saba ngaphezulu kwamanzi akhona. Njengoba isaqhubeka imizamo yokuthuthukisa ingqalasizinda nokuhlinzeka ngamanzi eThekwini, izakhamizi ziyanxuswa ukuba zibambe iqhaza ngokunciphisa izinga lokusetshenziswa kwamanzi. Bambisana nathi usibikele ngokuthunywa kwamanzi okungekho emthethweni kanjalo nokucekelwa phansi lokwebiwa kwengqalasizinda. Ungaxhumana nathi ngoWhatsApp 073 noma usifonele ku-0803 111111. Masonga amanzi. Lo myalezo wethulelwa umasipala weTheku. Sikhuluma-ke nosikhulilo umluleki aphinde futhi kabo umsunguli weHluma Wellness iyini i-post-traumatic stress disorder. Isimo somqondo la othola khona ukuthi umuntu uphuma esehlakalweni thizeni ikenzeka kube besimthusa emva kokudlula kuleso simo kuba i-post-traumatic stress disorder ke uma sewuthola ukuthi umzimba usazizwa ukuleyo ndawo noma ukuleso simo. Mangwenzela umzekelo umuntu oke wabasendaweni eqhume kuyona isigamu uthola ukuthi mhlawumbe into ezokhala saphuma njengesigamu ezizwa yena ngokwemizwa esebhekhi kulo lesikasha. Omunye ke uzizwa ezonda noma enokuyisola ukuthi mhlawumbe bekungalingani umuntu mhlawumbe obekade egetshengwa noma oyithole kunokubezeka ngokomzimba. Ngiyako 18 ngadle ngilobaba ngizala ngina-5 angikwazi kwakulala ngiyanqanqazela ngifila as usangilala. I-sexual trauma as part of yona i-PTSD leyo iba nomthelela omnzima kakhulu. Kubalulekile impela ukuthi usisi angathola umuntu angakhuluma naye. Ufuna ukulalela ama-podcast ethu vakashela www.ukhozifm.co.za. Ukhozi FM Music Indaba ibuyile. Kule ngqungquthela simema wonke umuntu kusuka kumaciko asekhona endimeni yezomculo nabasafisa ukungena. Kulonyaka kuzoba se-ICC eThekwini. Isikhathi u-12 emini. Kungenwa mahala. Ukuze ukwazi ukuba ingxenye yalo mcimbi, thumela isicelo sakho nge-email ku-wendy@ukhozifm.co.za. Ukuthumela kwezicelo kuyavalwa ngomhla ka-24 kuMfumfu 2025. Ukhozi FM Music Indaba ka-2025 uyethulelwa bakwa-Spotify. Music for everyone. Ukhozi FM luhamba Kunjalo ngempela ukhozi lahamba phambili kulona ukhozi lahamba phambili sihleleke noDokotela Nomcebo Mthembu lapha ke ezaselawini. Ngaphambi sithathe ama voice note Dokotela. Ngiyafisa ukuthola ukuthi le nkinga iyakwazi nokulapheka. Ulapheka ngokwelulekwa noma mhlawumbe ziba khona amaphilisi inhlobo. Khumbula phela ukuthi asishongo ukuthi khona onenkinga nje akumeshi khona ibalance ayikho. So okusho ukuthi kufanele kubalansiswe ubudlelwane kakhulu ngakho because kwesinye isikhathi ukuthi omunye umuntu engazizwa ibalance imizwa yakhe neyakho is because khona izidingo zakhe ezingafezekile ngalobudlelwane. So ukuthi number 1 yena akazi ukuthi eziphi lezi izidingo lezi zami mina ngizidingayo ezingafezekile ngalobudlelwane. Hence nomzimba wami awusavuma ukukhululeka kahle wenze lezi izinto kumele ngabe uyazenza naye ke ikwazi ukuthi akhulumeke naye umuntu ngoba i-first step ikona ukuthi khuluma ngoba ngesikhathi usuyigodla lento sekuyonakala but kufanele ukwazi ukuthi ukhulume ukuthi nansi into engizwayo then from there futhi naku sengikuza mhlambe sinakuhlaziya ke nobabili mhlambe amaphilisi esiwadlayo amaphilisi ayibangile lento or kunenkinga yini ngempela kubudlelwane bethu or ukugula okuthize onako wena okukhona emzimbeni ama hormones ethu yini i-age yethu yini ebangayo lokhu so usesijwayelene kakhulu yini. Seniqala lapho ke senenza indlela ukuthi mhlawumbe asike nje senze niyenze futhi iprogram yokuthi ngelanga
esithize njalo sizohlangana sihlanganele nje ukuthi siyazwana siyasondelana doesn't mean ukuthi sodavazana if usidavazana A but ugcineni ukuthi sike hlale ndawona sixoxe nje ukwenzakalana empilweni yakho sithintane siqabulane yabona zonke lezo zinto nendlela zokuthi sisondelane thina kubalekile ukuthi kwenzeke lokho but nokushintsha indawo environment inkundla yokudlala nike niphume nivakashele samweni niphume nje nobabili kukodwa lokho kuyavusa ugqozi lokuthi nihalelane nobabili but if uyabona ke of course ukuthi cha lento sisizame konke akuvumi kusho ukuthi senidinga iprofessional ke lapho senidinga umuntu ofana nodokotela uzokwazi ukuthi anisize ukuthi yini kunina eyenza lokhu ukuthi umdavazo wenu ungameshi ngendlela Kulungile asiye nakho mapho sinothi sizobalaleli bathini doctor. Mina nomama wami sanetsana kuze kuse. Oh hayi akanankinga la doctor. Akanankinga uyabo uzosixoxa cha kumnandi ekhaya. Kuhle kakhulu lokho. Kuhle kakhulu konke kuhamba kahle. Ngoba sisabheke yona ama-voice note dokotela ngiyafisa ukuthola ngoba abanye lento yokukhuluma dokotela inako ukuthi abanye babe abantu ababa silence kodwa futhi bebe nako yabo umuntu okhuluma osebenzisa yona silence ukuthi akhulume yes uma yenza kanje uma umqonda kahle soyazi ukuthi uma eswishe la kusho ukuthi khona ungahambi kahle usuyoqhandwa ke manje kuzama ukubheka ukuthi konje loba esengidubileke nje ave kubhlungu kuba kubudlelwane nomuntu onjalo because uzizwa angathi unobudlelwane uwedwa noma uyaqhwanda noma uthi uyazama ukumbuza lo muntu akafuni ukukhuluma kodwa uyakhuluma ngokuthi uthulile ukodwa lokho ayakhombisa nje ukuthi uyena uzogcina sekudonsa uhlangothi olulodwa yes ufethe ucela kunjalo kanti kwesinye isikhathi suke suwumuntu esekutshela lapho ukuthi yena usiyazikhipha nakuyona lengxoxo you know yebo uyakhuluma kodwa ingxoxo yakhe into ayishoyo ukuthi mina sengiyazikhipha kulento akusho ukuthi akakuthandi okay ngoba kubalekile ukuthi nabo abalaleli bazi ukuthi lokho ngazwani okuhambisana nokuthi umdavazo wenu awuhlangani kahle akusho ukuthi anithandani kusho kona nje ukuthi anizwene ngaleso sikhathi so yithi ke noma usuyayiqala nawe lento ikhulume kahle ngendlela uyabona ungavela uyibeke nje ukuthi hayi wena awusangithinti uyabona so ibeke ngendlela ukuthi lo muntu uzozwa ukuthi usamdinga still and udinga nokuthi akuthinte yabona ngiyakukhumbula yabo athi nje mhlambe ngiyakukhumbula ngendlela esasizwana ngayo uyabona before angathi singakwenza futhi manje uyabona so uyabona umuntu methi ngiyakukhumbula ngendlela esasizwana ngayo awumgxekile lapha kufana nomuntu ezothi nje kuwena hayi wena ungithinti nje uyabona ngoba lokho uzizwa ngathi ulwa naye if ukuthi usho njalo so ukuthi umuntu azizwe ihloniphekile noma yini kubudlelwane whether wesifazana nowesilisa kodwa upartner wakho akazizwe ukuthi noma ukhala kunento okhalaza ngayo kodwa akabona ukuthi uyibeka ngendlela ukuthi uyamhlonipha uma ngithi uyamhlonipha akangisho ukuthi ngoba ngithi uyamguqela uyamkhothamela cha kodwa umhlonipha lokho ibeke ngenhlonipho but nangozwelo nangothando ungayibeki ngendlela yokumgxeka nendlela futhi emlulazayo iyo underline lele gama lethi ibanozwelo yes somthanda asiphinde mesela kwi-voice note dokotela siza ukuthi abalaleli bathini ngiyayizwa indaba nami nje ngicela ukubuza kudokotela lapho ukuze sibe right nomuntu wami esinelisane kwamele senze njani yiziphi imaphi amagxathu nje singawathatha ngoba ayi nami nginayo nje lonke ngokuthi hayi ayikhona nelisa lo muntu lo masanda kuthandana nje kuba right kube mnandi ngemfile mase ngimjwayele ngibese ngasahale ngisho inkonzo nje yasekamereni nalowo muntu Sembalo khosini ngithembelele ngithi mina kuyenzeka uma ngabe uhlala naye full time umuntu wakho
ugcine sowuya kabili ngeviki noma uyeka konke. Kodwa uma ufika ngaphandle ufike ujabule kakhulu. Yenzeka. Ufika laphiyana. Dog nawe umsakazi wami. La ngowesilisa la ngizoba u-anonymous man. Ngowesilisa la sengizalelwe wakwami ngathana nawo 2023 sathole ingane-ke last year 21 this year. Lo muntu wesimame akayifuni because sikhambe laluhla ayithanda. Manje le nto yangilimaza emoyeni. So ukuthi noma ngiyeza naye ngilapha isithombe nje ngikhulumile ngibona ukuthi wenzela mina kodwa besisebenza kwejoya ngengazi nakhona umsebenzela mina. Manje ngimbuza ukuthi ithabe lenganatshwala ikhona lokumnandi. Ngiyasho ukuthi nginamfundisi ikhona lokumnandi. Hayi kuyaganga. Ngicela ukubuza impela nengisiza ukuthi ngeze njani sesibhekene naso. Sanibona nje udokotela lapho. Ngicela uku-anonymous. Nginosifazane esengingahlangana naye. Unazo iy'ngane. Ngicela ukuthi iy'ngane zakhe ziwu-4 manje. Kodwa yena umuntu ngitshela ukuthi akakaze afike kuvuthondaba. Kodwa mina sesithandanile naye impela isikhathi eside. Angamazi naye ngisho singayijabulisa kodwa nje leyo vuthondaba hayi yena nje umuntu othi hayi akafiki khona angazi. Entweni kanjalo mhlampe idalwa yini ingazwani ngomagazi nalowo noma uvele nenkinga yakhe nje seceleni. Ngiyabonga ngizolalela emsakazweni. Angeke bafundiswe inkinga la. Inkinga kula 51 years. 51 years. Hayi ngabe inkinga. Ngiyafika ngibhemdo belibithi ayawa. Yabo udokotela lapha kusiza lapho. Ukuthi ngeze njani ngoba inkinga yami iyodwa. Ukuba ngishayidwa hayi kumnandi kodwa bangaqala yabo yingathi ngithi avelawo lombheki. Yabo yiba ngihleli intombi yazi ngiqoma bese ngiba nenkinga yokuthi lo muntu kuyafana ngoba bangimthatha ngizomenzani. Hayi ngo-anonymous bawethu ngiyacela. Kwanzima dokotela. Hayi ayivuki. Awu kodwa kwakuningi. Kwakuningi dokotela. Nathi mbuzo. Ngiyahle kona makufike njalo. Dokotela. Ya siyabonga kuzithandwa zethu nangemibuzo yabo. Mhlambe nje if ngingayigoqa ngoba ngiyabona ukuthi icishe iye ngasekufanele yonke ngaphandle kwabhuti lo obekhale ngokuthi umuntu unengane ezina 4 years. Uthe unengane eziwu4 kodwa akakaze afike kuvuthondaba. Okay. Isiyamkhathaza lento yokuthi uthakaza afike kuvuthondaba. Kodwa unengane. Nokuthi nje ubuya mhlambe akaze afike kuvuthondaba mhlambe uye yini yini kumfikisa. Kodwa futhi ubuza ukuthi mhlambe inkinga yakhe vele. Sure. Khumbula ukuthi ukufika kuvuthondaba nokumitha akusho ukuthi kumele uzofike kuvuthondaba uzomithe ngoba umuntu wesifazane uzomitha nje noma engazange azafike. Uwena wesilisa kumele uzofike ngoba ungesikhathi ufika uyachitha uyadubula kuze umithise. All right, so sikhulumile kakhulu ngaloko ngesonto edlule mangicabanga hla umlaleli ifengaya nje kule podcast yethu ngesonto edlule uzokwazi ukuthi akuthole konke lapho. Okay, lo qala usisa ngithi kufanele ukhumbule ukuthi yazi inkanuko part of ukuzimotivate wena imotivation engaphakathi kuwena. All right, engqondweni yakho ngumdavazo. So ungalindeli ukuthi
kunento ethize enkulu kumele uqala uyizwe iqala kuwena ngaphakathi ukuthi ube motivated ukuthi uwenze umtavazo. Sometimes uzokuzizwe angathi awufisi kanti mhlawumbe ukuleso sikhathi enyangeni ngoba umuntu wesifazane okunamaphilisi owadlayo uze amaphilisi edepression uze amaphilisi eBP udla amaphilisi okupreventa zonke lezo zinto lezo zingase zikwenza ukuthi ugcina ngempela ungahali ungamfisi nomuntu wakho eduze. Kodwa usisi uthe yena uma kusaqalwa kwi-relationship umnandi kodwa emva kwesikhathi uyabhoreka uyabona. So yena mbo unaleya nto yokuthi une-excitement yasekuqaleni yaleya chemical ekuthiwa i-dopamine yokuthi uma kusaqalwa kuba mnandi emva kwalokho useyaqala uyabhoreka. Kodwa-ke manje njengomuntu wesifazane ngizothi uyogcina phi yena ngoba ngiyamuzwa nje ngathi akasiyena ingane kodwa uthi njalo okusho ukuthi uyabathulula uyabaphaka uyabathulula. So kukodwa lokho kusho ukuthi ikhona into eyinkinga kuyena neyimbangela and sometimes leyo nto eyimbangela neyinkinga kuwena ekwenza ukuthi ulukushintsha ama-partners akubona ama-partners mhlambe into wena owadlula kuyona mhlambe into nawe engaphakathi kuwena ekwenza wena ubona ngathi awenele msalofu mase uyashintsha and leyo nto mhlambe kokuhlukumezeka ukuthize nje owadlula kukona okufuna kwalo ukuthi if kuukuthi wena suyabhekana nayo leyo nto ila uzobona khona nansi mina lento engiqhuzulayo njalo ukuthi kuma relationship ukuthi angisheshe ngidele ngisheshe ngive up uyabo. So kukodwa njena usisa akezwe lezi zinto esizishilo zonke namhlanje kade sizisho ukuthi engazenza nomuntu wakhe kodwa ngibona mina kuyena ayikho ngomuntu but ingaye and nokukhala kwakhe nenkanuko yakhe nokujabula kwakhe uma esenomuntu ngoba ubobheka ukuthi if into ilukuyenzeka njalo wena uthi emva kwesikhathi umuntu niyadivorce naye niyahlukana emva kwabantu abaningi kodwa bokwazi le nto siwena ayikwazi ukuthi bonke labantu ibona banenkinga wena onenkinga ethize okumele wena ubhekane nayo ukuze ukwazi ukuthi next time usunomuntu sokwazi ukuthi ube nomuntu enzohlalisana kahle naye. Alright, u-Anonymous Smile kambe ubetheni ubeke indaba ukuthi ngibo ngathi ngibamba le ihaze ekugcineni obekhala ngendaba ukuthi dokotela ayivuke manje into yakhe inkinga yakhe ukuthi ushaya indlwabu uyabona khumbula ukuthi uthokozela kakhulu yes kuba mnandi. So uyayibona ukuthi ukushaya indlwabu kukodwa umzimba wakho uyafundisa ukuthi ubumnandi ngoba phela khumbula ngeshaya ushaya indlwabu la uya relax ngesikhathi urelax igazi liyagijima. So umzimba uzojwayela ukuthi kungcono ukushaya indlwabu ngoba ngisuke ngingedwa yikho ipressure angijahile lutho angijahiwe umuntu then umzimba uzogcina suncama kona ukushaya indlwabu ngaphezulu kokuthi ube nomuntu uyoconnecta nomunye umuntu then ngiyogcina masu nomuntu umzimba usaconnect. Lento ibuyifane by the way mhlawumbe sikhuluma nami ngelinye ilanga nento yamafoni yabo uma une partner ehlala ikwifoni njalo ifoni iyodwa iyayinyusa le hormone engithe udopamine le ekwenza ukuthi ube excited yiko ifonini ungahlala ulubuka ku TikTok i-hour lonke 2 hours awunakile because ilukuyinyusele le hormone elikethe more angiphinde manje inkinga yaleyo nto umzimba uzogcina sujwayela ukuthi kuze le hormone le ekwenza ukuthi ube nenkanuko inyuke yenziwa ifoni nescreen uzothwena usunomuntu wakho nihlezi lana mhlambe niphumile ulukuqhubeka wena udlala nefoni izogcina umzimba wakho vele ethi nyoma ekhona izoncama ifoni kunaye so nemizwa yakho izovuka more if wena ubuka izinto la emafoni namantombazane idunisa nani yena ngeke isavuka kanti isicinwe ukuthi umzimba nale chemical yokufuna isijwayezwe ifoni. Kanti khumbula futhi nje ade ngeke ngakhuluma 2 weeks ngokulala ukuthi ifoni inale light ekwenza ukuthi ungalali manje leyo light leyo blue light iyakuvusa so ebusuku awusalali kahle because of ifone. Kanti khumbula kuumuntu wesilisa ukuthi ngesikhathi ulele ebusuku ikhona futhi lapho umzimba wakho uyakhayo le hormone yakho yesilisa testosterone. That's why omunye uthi mevuka ngo12 That's why umuntu mevuka ngo12 ebusuku azizwe ukuthi hawu nanga umnumzana uvukile ngoba kusuke kunesigaba sokulala sokusungene kusona lapho umzimba wakho wakha khona le chemical. Nasekuseni ukuvuka nje ekseni iyavuka induku ngoba le chemical le yakho esilisa isuke yenziwe umzimba ngokuthi wena ulele isiyavuka. So ngesikhathi wena ludlala kakhulu ngefoni lubuka ifoni njalo enye izinto lezi ezizogcina in the long run sezenza umzimba wakho one uyehlisa le chemical yokulala okuthiwa melatonin ezogcina awusalali wena
then umzimba usayenza futhi le hormone le ekwenza ukuthi induku yakho ivuke. So uyabona ziningi ezinye izinto ezizokudisturba nakhona la ekuthenini wena uzizwa ungasenayo inkanuko yokuthi wenze umtavaso. Faka isikhomeni sakho wedokotela. Yalesi sihloko nje ikakhulukazi sibuke into yama-gadget. Sure. Nokuthi ama-gadgets lawa awulimaza kanjani umzimba womuntu oqobo lawo. Sure. Affecta kanjani into yama-relationships. Nobudlelwano mtavaso for sure. Dokotela uhlale kwintokozo kuba nawe. Always. Was it good for you as it was for me? That's true. Okay. Round 2 next Thursday, same time next Thursday. Yes, good Dr. Nomcebo Mthembu ngise-Medilution. Inamba zami zase-clinic zitho 031 765 8475. Richards Bay 035 760 1569. If kuukuthi kodwa uyazibona ukuthi uyazizwa ukuthi unokuthikameziseka ngengqondo nasekameleni because of ingqondo or because unenkinga sekameleni suze wathikameziseka nasengqondweni fonele sibhedlela sami sikwazi ukuthi sikusize. Inamba ethi 072 994 7547 ngizoyiphinda futhi asesibhedlela 072 994 7547. Unestress unento odlule kuyona ekuhlumezile ngithinde mina nguDr Mthembu nodokotela sebenza nabo sikusize ukuthi udlule kuyona leyo nto ekugcinezele. Nibe nobusuku obuhle. Sibonga kakhulu uDokotela ke uMthembu. Kona ke mlalelo Khoza FM akudlule ngapha nokanjani bese ke sikunikeza impinda yomdlalo womoya kusona kulesibili kuzobuya namhlanje. Uma ngenza ukuthi ukuphuthela umdlalo womoya sikunikeza ke isihloko sawo sithi amanyala enyoka ukuthi asiqale ngapha. Nomndeni wakho ngesizotha uma nihlangabezene nosizi. Sekuphele iminyaka engu-30 sisiza abantu baseNingizimu Afrika abangcwabile Abayifiza sikhokha engaphelile amahora angu-24. Cela uyivileyo inamba again. Uyivileyo. Cela oyivileyo. Kunengisho le number. Khetha evumelana nezidingo zakho. Angazi tushe yiphi number we comfy. Esibhedlela 072 994 7547. Clientele Life i-FSP egunyaziwe kanye nomnikezeli womshwalense wempilo onelayisense. Imibandela iyatholakala online. Kusebenza amanani ajwayelekile. Kungabe uyakhohlwa izinto igama lapho ufake khona imoto yakho yehlisa umoya ukungakhumbuli kuyimvelo okuhle sesikhona isombululo iMemorex inqobo yamakhambo emvelo esisetshenziswe emasikweni asempumalanga iminyaka engaphezulu